Shosho bafethu awuthi sithi kuyihlaziya kancane indaba yesithahluko sanamhlanje My Brother's Keeper edlala ku Mzansi Magic every day from Monday to Friday ngo 7:30 ntambama. Let's go. So siyabona umndeni uphuma emangcwabeni beyofihla uKhwezi emafamu. Bebuya nje ubaba madoda abamukele abonge namathonga ukuthi babe nohambo oluhle ukuyofihla undodana. Hayi ke uma sekuqhubeka ke udaba lalesahluko sanamhlanje kuyavela ke futhi nokuthi nangu ummeli wasemndenini ezofika ezokhuluma naye umakoti uFakazile ngeindaba zamafa nendaba zamabhizinisi. UFakazile lapha unesicelo sokuthi ufuna ibhizinisi lokuthini leli isiyathutha lidayiswe, should this waste collection business, and his assets all together they need to be sold. Hayi ke ummeli lona athi hayi yazini wemakoti awuze ngiqale ngicabangise kahle ngibheka amabhuku ngibona usenze njani ngizobuyela kuwena. Kanti ummelindini lo uyayithatha indaba ngoba injalo uyithumela kumshengu uqobo lwakhe. Umshengu ayibona lento uthi hayibona ngomakoti efuna ukuthatha umcebo womfana wami efuna ukuyokwadla namanye amadoda. Angeke izilunge lento umzukulu wami uzophila ngani. Hayi ukuthi kusenjalo ke nakhona abone umshengu ukuthi khona iso kunaqhamuke nalo. Bese kuvela futhi ngemva kwalokho ke nangu uFakazile phela ngoba usebemgqokisa inzila njengoba sebuyile kuyofihla indoda yakhe bamyala ke la omama ukuthi ungenze lokho nalokho uhloniphe umpede wakho wasemshadweni ungalali ungalali nomunye umuntu wesilisa ungabameme ekameleni abantu besilisa bayabathanda abafelokazi kanjani abantu besilisa abangcolile ke la bathanda abafelokazi. Hayi mina hayi isinyama nje isinyama all together ugqoka into ezimnyama vele yishwa nje. So kube leso sahluko ke sanamhlanje esenzakalile kuthi seyiphela le episode bafethu ubaba abize i-meeting namadodana akhe wonke lawa asaphila asandla anhlavana azobatshela phela ukuthi uma emndenini kwenzeka into ekanje sike sithathe izinyathelo ezikanje njengomndeni. Yiziphi lezo zinyathelo? Ukuthi umuntu angenwe. Uchaza ukuthini ke lokho? Uchaza ukuthi phela ngoba uFakazile esehanjelwa umunyeni la ekhaya bengaka abafana kumele kube khona ozosatha indawo yakhe akwazi phela ukuthi ondle nondodana lo khona. Yabo baqala banqophaza ke kanjani asazi ukuthi uba uzongena. Mhlambe sonke sine idea, mhlambe nami ngina idea ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume into engazazi. Hayi siyobona khona ukuhamba kwesikhathi. Yayibona indaba. Anyways bafethu iphele kanjalo episode namhlanje ya My Brother's Keeper. This was episode 5. The first 5 days of this show lokuqalile on Monday ngiyamfunqa manga imnandi. uDuma Ndlovu has actually done this again ngokusinikeza iseries ebukekayo elandelekayo. Uyabo, and it has those raw talents esiwabonayo. Bakhona abantu abasha ngibabonile yabo. Umfana la umfana lo ubekade eboshiwe lo actor kumkhokha umkhululi ngoba sela unondodana bengiqala ukubona lo mfana mhlambe ke ujwayelekile komzansi bioscope ukuthi angibabuke, but nevertheless we've seen some fresh faces. This is a good show. We are hoping to see many beautiful episodes and storylines ngoba ngiyabona ukuthi ngoba beninganga abantu abavela ama characters, there will come a point where wonke umuntu will have a fair chance of handling their own journey, basivezela ukuthi indlela ehambayo iyiphi. But ke ijele sifuna ukuyibona eyabo labantu abakwicover. Sifuna ukubona bonke labantu abakwicover, umakoti lapha uFakazile kanye nobabezala la kanye nosibari wakhe. Sibone yonke le nto ukuthi izoblenda kanjani. Hayi kusazoba mnandi bafethu. Ningakhohlwa ukusubscribe, press the like button and the bell button bafethu. Sibuye namanye ama video.